6, verse 47 to 51. To read that. I assure you, most solemnly, I tell you, he who believes in me has eternal life. And the bread of life that gives life, the living bread. Your fathers ate manna in the wilderness, and yet they died. But this is the bread that comes down from heaven, so that anyone who may eat of it never die. I myself am the living bread that came down from heaven. If anyone eats this bread, he will live forever. And also the bread that I shall give for the life of the world is of my flesh. Baba ekuseni ulungile Nkosi uJesu lithi izwi lakho lo umzimba wami uhlephulele mina kwenzeni njalo ubale ngikhumbula nasisikwa Nkosi yokuthula lelilanga elikhethekile Baba sibokuthengwa ngekazimu izwi lakho likuwe qobo liphilile siyakwenza Nkosi njengokusho kwezwi lakho uthe sikwenza njalo umzimba wakho ukwazi ukukhumbula Baba sithi bayede uNkulunkulu wethu oluleyo siyakhumbula ke Nkosi thatha ujubula wena ekazimini lakho siba umusa wakho nasisikwa kungumzimba wakho ohlephulele thina Baba siyabonga egameni likaJesu in Jesus name Matthew 26, verse 27. Then he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins."
Bawe ingcwele ekuseni nje sibonga lo mzuzu, sibonga leli thuba, sibonga igazi lakho eliphilayo ukuze kube phakade, igazi lakho elisusa izono, igazi lakho owasithenga ngalo. Sibonga ukuthengwa ngaleli gazi ngeprice ephezulu kakhulu. Leli gazi liyi-protection, leli gazi alilala lozeli. Siyalibonga ekuseni igazi laphala leGolgotha, boyo ingcwele, sibonga ukuphila kwalo nanamhlanje leli gazi. Siphakamisela udumo nesibongo kuwe ngenxa yaleli gazi lakho laphala leGolgotha. Amen. Cela sihlabelele udiakolo. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu osinikile ithuba ukuthi sisekhona emhlabeni simkhumbule.
esikhathini esiningi uma sinale nkonzo abantu bathatha ukuthi-ke siba nabafundisi ababili abashumayelayo. Hhayi-ke mina ngizange ngizoshumayela, ngize nje ukuzoqaphelisa ukuthi le nkonzo le ifuneka uyiphathe kanjani. Amen. Ngizawucela-ke sivule la kwabasekorinte bokuqala uchapter 11. Sifunde ukusukela lapha verse 26. Size siyokuma lapha verse 31. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kweNkosi ize ifike. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha seNkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi leNkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela aziphuzele icala lomzimba. Ngokuba odlayo aphuze uzidlela icala lomzimba weNkosi. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo labaningana balele. Kepha uma besizahlulela thina besingayibahlulela. Kepha nxa sahlulela siyalaywa yiNkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Ngakho-ke bazalwane bami, nxa nibuthana ukuba nidle alolindana, uma omunye elambile akadle ekhaya ukuba ningabuthaneli ukulahlwa. Kepha okuseleyo ngokulungisa mhla ngifikayo. Now, last khona-ke njengoba ngisho ngathi inkonzo engizelela ukuzoqaphelisa. It's a word of warning ukuthi singena kule nkonzo kanjani, sinjani. Number one, awungeni kule nkonzo ungasindiswanga. Awuvuke ekuseni nje uthi kweje namhlanje bayenza umthendeleko esontweni. Hhayi-ke awuthi ngigqoke kahle isudu yami ngiye esontweni kanti awusindiswanga bese uyangena. Cha, kungenwa abantu abasindisiwe. Mangabe mhlawumbe ukhona phakathi kwethu la awusindiswanga, uyafisa futhi ukungena kule nkonzo yomthendeleko, ungaphakamisa isandla bakusizakale kusesemanje wamkela uJesu. Ade umkhona. Akekho. Number 2, thina esithi sisindisiwe kumele njalo sihlale si-ready. Le nkonzo le isenza sibe ready for ukubuya kweNkosi. Kahle kahle bokumele siyenze njalo futhi singamemezeli. Yabona iyangichaza lento leyo ukuthi-ke singamemezeli. Abantu bathi befika nje batho ukuthi inkonzo yesihle. Ngoba uma uzilungiselela ngenxa yokuthi-ke kunesidlo uzwile khani wena usayoyenza ini uyenza yonke lento leyo. Kusho ukuthi uJesu makangabuya ungakalungisi wena vele esihogweni. Kulokuthi ohamba nathi usindisiwe. So kufuneka sihlale si-ready. Ngoba silinde inkosi. Anytime icilongo lingakhali. Enye into futhi-ke
ungangeni la umbaxambili. Siyahlupheka ngalabazalwane uma esekhaya uphila enye impilo. Uma eza la ufuna ukubonakala ephila impilo thina esithi siyayiphila. Ungabi baxambili. Umphendi wale nkonzo onguKristu Jesu wathi ephemba ngalolu suku lolo wathi ngizofaka isandla esitsheni. Ikhona indoda nayo ezafaka isandla. Yafaka ngempela le ndoda. uJudas. Wafaka naye wadla. Wahamba wayothengisa ngenkosi. Mawungaxambili uyathengisa. Uthengisa ngenkosi. Uthengisa levangeli. Ulithengisa ngalezinto obukade uzenza izona. Ezingahambelani nobungcwele. Don't come in the presence of the Lord. Ungenabo ubungcwele. In the presence of the Lord, kune glory kaNkulunkulu. When this glory shines, it makes us to see ourselves. Sizibona ukuthi ke sinjani. uIsaiah wayibona lento ebona iglory kaNkulunkulu ethempelini. Makaqeda wazibona yena ukuthi kunjani. Wathi maye mina. Wazikhandela yena. Ngoba iglory kaNkulunkulu ireflecta yena exactly. That's what happens here. Mangabe umbaxabili izakuhlupha lenkonzo mawuye wangena ungalungisanga ukuthi awulungisi awuhlali ulungile. Izakuhlupha ngoba mawufika ekhaya kunembese uzawusho ukuthi ke Nkosi yami ngangamelanga ngihlanganyele namhlanje esidlweni senkosi. Asazi ukuthi kuwe kuzakwenzakalani. Kodwa uJudas yena wahamba wayozibulala. Wafa. Wena ngazi ukuthi kuzoyenzakalani. Uzohlala nale ndaba ila kuwe ikuhlupha. Manje mangikhuluma kanje ngisho ukuthi ke ningangeni na. Ngisho ukuthi ke hayi bazalwane hayi ningangeni la. Cha. Umele na kanjani ungene. Mawufunda lapha kuyo lencwadi esifundile. Uthi ngokuba njalo nxa nidla lesisinkwa niphuza lesi sithi nimemezela ukufa kwenkosi ize kumele simemezele. Lapha kuJohn chapter 6 ebikade ifundwa la. uJesu uthi uma nidla lesisinkwa niphuza leligazi niba nokuphila phakathi. Kwenye indawo athi ke ngihlala kini nani ngihlala kini. Ngamanye amagama mawungaphuzi la ungahlanganyeli ukuthi kusho ukuthi awuhlali kuJesu wena. Futhi awufuni ukuphila. Le nkonzo lebazalwane inokuphila inokufa. Asikusho lokho singadoji inokufa inokuphila. Uma sidla singasimbaxambili ibandla lonke liyaphila. Noma ugula nje okuncane nje uyabona ngoba sisemhlabeni sikulo mzimba. Kodwa hayi ugula lokho ukuthi size sife kabuhlungu. So ke njengokuhleli lapha awuzicheck ukuthi njani.
ibandla khona ibandla lase bafundisa incwadi yesabhulo lapha le bathi ku chapter 3 isabhulo ku verse 14 Laodiceea. Amen. Laodiceea. Amen. Leli bandla lalingashisi lalingabanzi lidingindi. Masingabi ibandla elijalo bazalwane. Masithi masingena kule nkonzo sibe ibandla elishisayo phambi kaNkulunkulu. Ibandla elilungile. Ngoba uma sindingindingi singene kule nkonzo sesiyenza nje ngoba indaba yase Assemblies of God. Akuyona indaba yase Assemblies of isezwini le. Sesimane siyadlulisa nje. Masingadlulisi nje. Let it have a meaning in us. Let us not just do it. Mayine ne-meaning maphakathi kini. Sikhumbula uJesu owafa esiphambanweni ngenxa yezono zethu. Kwakumele ngabe thina siyofa, kodwa yena wasithanda, wasihlenga. Ekusihlengeni kwakhe thina sesingene kwe-advantage yokuthi ke sithole ukuphila okuphakathi. Okwethu nje phela ukungena kule nkonzo, make a meaning of it. Simemezele. There's an advantage kuba kule nkonzo, a very big one, and there's a disadvantage if ungena kule nkonzo ungafanelanga. Kukhona ingoma esihlabelelayo ethi angithi sihlabelele ithi lungisa indaba zakho noJesu khona manje, khona manje, khona manje. Yabona ngesiJuda abafundi iBhayibheli bathi uma igama laze laphindwa kathathu kusho ukuthi liyaqindezela. Lungisa indaba yakho noJesu khona manje, khona manje, khona manje. Ungahambi imbaqambili. Ibandla laseThwathwa ingaba linjani phambi kwakho? Sinjengaleli laseLaodiceea. Sindingindi. Uma undingindi, yonke inkumbulo le yasemhlabeni isondela lula ngoba kumnandi la. Akushisi. Uma kushisa akekho ufuna ukusondela la kushisa khona. Masingabi dingindi. Masingena kule nkonzo. Masingabi baxambili. Lungisa indaba yakho noJesu. Ngokwendlela yangekhaya senzawenza-ke. Ngokwendlela yakhona yangempela yasezwini kumele uhlale uredi. Kodwa uma mhlambe ukhona umuntu onokuthiza afuna ukukulungisa. Ngoba when we are in the presence ye-glory kaNkulunkulu uyavela usibone nawe ukuthi hey kumele ngilungise. Lungisa-ke mzalwane. Nika nje 2 seconds. Say faith also. 2 minutes. 2 minutes. Singahlabelela nje khona encane nje. Enesizotha. Maphela le 2 minutes yami sengiqedile. Isikhathi sami sesiphelile. Magabongwe Jalu Jesu Hallelujah.
verse 24. 1 Corinthians chapter 11, siyafunda verse 24. Ifundeka ngale ndlela. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Singabonga. Baba namandla onke nasekwesikhathi naye inkonzo lapho Nkosi sikhumbula wena umzimba wahlanjwa lachitheka igazi. Moya ngcwele senza le nkonzo ukuba sikhumbule sisazodla nasi sinkwa okungumzimba wakho. Kuyisikhumbuzo empilweni zethu namhlanje. Phinde usiphilise sisazodla in Jesus name. Amen. And after he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusidla, Wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Wenzeni lokhu ngezikhathi zonke ukuba ningikhumbule. Wabonga wasihlephula wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohlwetshulelwe mina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule." He gave thanks and broke it. Lokhu kungumzimba wami ohlwetshulelwe mina. This is my body which is broken, given for you. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Do this in remembrance of me. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke ukuba ningikhumbule. Do this in remembrance of me. Do this in remembrance of me. Ngithathe lethuba
uze badleni ingabe ukhona usele ngephutha esinkweni sisaseva mangabe ukhona phakamisa isandla bese bayamlethela mangabe ukhona usele ngephutha ungatholanga isinkwa. First Corinthians chapter 11 verse 25. Kwangokunjalo yayithatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe umnqophiso omtsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela mayinikhumbuze ngalo. Shall never, never lose his power. Lendebe umnqophiso omtsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela mayinikhumbuze ngalo. Ngokunjalo yayithatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela mayinikhumbuze ngalo.
Kwangokunjalo yayithatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Kwangokunjalo yayithabatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayikhumbuze ngam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Kwangokunjalo yayithatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omtsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Kwangokunjalo yayithatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Kwangokunjalo yayithatha nayo indebe emva kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lam. Ngamaxesha onke niyisela, mayinikhumbuze ngam. Kwangokunjalo yayithatha nayo indebe emveni kokuba kutyiwe yathi, le ndebe ingumnqophiso omsha
osungulwa ngokuphalala kwegazi lami. Ngamaxesha onke nisela mayinikhumbuze ngam. Le ndebe ingumnqophiso omsha osungulwa ngokuphalala kwegazi lami. Ngamaxesha onke nisela mayinikhumbuze ngam. Siyocela ukuobserva usele ngephutha sizomnceda kancane. Angibonisa mna ke. Oh yes, the blood of Jesus. Yes, the blood of Jesus. Amen. Siyaphakama thina sonke sihlalele ukusedumisa bese siyathandaza sonke.